Siyambonga futhi uNkulunkulu kulesikhathi asiphe sona. Sisabuka la ifundo zokuqala zamaKristu. Kufanele ukuthi laba abasanda ukubhabhadiswa endlini leNkosi bakhule kulezi zifundo ukuze bakwazi ukuthi bayithokozise iNkosi ngokuthobela amazwi ayo. Siku lesson number 19. Sibuka ke lana ke umnikelo ngokufundiswa kwezi. Sibheke kakhulu la amaKristu ukuthi amaKristu njengoba kungabantwana bakaNkulunkulu sebenezelwe ebandleni likaKristu kufanele ukuthi banikele kanjani. Umnikelo ke wezinye zeindlela zokukhonza uNkulunkulu. Siyaqhubeka kwi-theme la singena kuyo ukuthi ibandla likaNkulunkulu silibona kanjani. Kwisifundo esedlule sibe sifundo lesson number 18 la sibuke khona ukuthi ibandla silibona ngendlela elihlanganyela ngayo edleni seNkosi, esidlweni seNkosi or the Lord's Supper. Namhlanje ke sibuka ke ukunikela ukuthi leli bandla silibona kanjani ukuthi libandla likaKristu, linikela kanjani, lenza kanjani inkonzo yomnikelo. Sizohlala kakhulu ke mase sibuka ibandla kuyisamento ukuthi kufanele linikele kanjani. Sizohlala kakhulu kuncwadi yabaseKorinte chapter 16 verse 1 and 2. Sibuke futhi no 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 8. Sizoke singene ke kancane sibuka ke ukunikela eBhayibhelini throughout. Sibuka ngezikhathi ezahlukahlukene. Siyazi ukuthi uNkulunkulu usebenze nabantu ngezikhathi ezintathu ezihlukene. Isikhathi sokuqala isikhathi sokhokho esisukela kuAdam siyophelela le entabeni yaseSinayi uma uNkulunkulu enikeza uIsrayeli umthetho ngoMose. So lesikhathi ke sokuqala ke sibizwa ukuthi isikhathi sokhokho. uNkulunkulu ebesebenza kakhulu ngelunga elilodwa lomndeni, ubaba omdala ekhaya. Sikhuluma la ngoNoah, uAbraham, uJakobe. Ubeletha umthetho ke kulabo bantu ngalabo bantu. Futhi umthetho loyo ububhekane nalowo muzi. For an example, umthetho obunikezwe uNoah awusiyo imithetho nomyalelo ebinikezwe uAbraham. So kwase kufika ke isikhathi la uNkulunkulu sisebenza ngesizwe esithi isizwe sakaIsrayeli. Uma bephuma ke eEgypt benikeza imithetho yonke sukela kumthetho olishumi. Isikhathi leso kuze kufinyele isikhathi sikaKristu esesiphambanweni. Leso sikhathi sibizwa ukuthiwa isikhathi sikaMose noma isikhathi sikaIsrayeli. Umthetho kaMose ubusenamandla. So uma usubuka ke isikhathi sokugcina lithi iBhayibheli ikhathi zokugcina, isikhathi sokugcina mawufunda incwadi yamaHebheru chapter 1 verse 2 sibonisa ukuthi lezi isikhathi sokugcina isikhathi samaKristu or the Christian age. Sisuka lapha kuKristu esesiphambanweni. Lesikhathi ke sokugcina siphila kuso ukuthi namanje isikhathi esiyophela nini na uKristu mayibuya noma uNkulunkulu mayigoqa umhlaba. Yizo ke ikhathi ezintathu zomhlaba noma ikhathi ezintathu uNkulunkulu esebenze nabantu ebanikeza umyelo ngezikhathi ezahlukile. Sizobuka ke isikhathini sokuqala indlela bebenikela ngayo. Sizothola ukuthi khona esokucaphuna esokuthola kulezi zikhathi kuze kufike isikhathi sethu lesi isikhathi sokuKristu noma isikhathi sebandla ukuthi ebandleni fanele sinikele kanjani. Sizothola izinto, the principles avelayo elokho evela la azobona afuthi lama principles azobonakala ebandleni okufanele abe khona. Siqhubeke njalo siqonda futhi sikhumbula ukuthi sithole esifundweni esesibukile lapha sibona khona ukuthi uKristu uthe uma simkhonza uNkulunkulu fanele simkhonze ngomoya nangani nangeqiniso. Lapha kuncwadi kaJohn chapter 4 verse 24 silapho ukuthi leli bandla lizokhonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Sitholile lapho ukuthi umoya, uma sikhonza uNkulunkulu ngomoya kufaka inhliziyo zethu, ingaphakathi lethu, imiqondo yethu, siletha konke kuNkulunkulu. Bese ukuthi simkhonze ngeqiniso njengalokho izwi lakhe lishilo. Ilokho esikutholile ukuthi uma sithiwa sikhonza uNkulunkulu simkhonza ngomoya nangeqiniso simkhonza kanjani. Sibuka ke lokho ke namanje ukuthi uma sinikela fanele lezi zinto zivele ukuthi sinikele njengalokho uNkulunkulu eshilo, futhi sinikele futhi inhliziyo zethu zibonisa ukuthi uNkulunkulu
siyamkhonza, siyamthanda. Ekuqaleni ke sifundiswa la umnikelo esobuka la uwodwa nje, umnikelo wamadodana amabili kaKhayini noAbela. Sizothola la ekuthekunikeleni kwabo khona wanikela kahle, khona wanikela kabi. Sizothola ke la ukuthi ukunikela esikubona kukuhle ilokhu nathi okufanele sifunde kukho, noma thina singayali ukuthi masilethe imhlatshelo senze i-altar, kodwa imena abenze ngayo, indlela abenze ngayo, noma inhliziyo uma ivela kulamadodana amabili Adam, inhliziyo kufanele siqaphele ukuthi inhliziyo yethu imi kanjani masinikela kuNkulunkulu. Uma sifunda la kuGenesis chapter 4 verse 3 to 7 sifundiswa ke ngamadodana amabili kaAdam la, uKhayini noAbela, ukuthi banikela kanjani. Sizoyifunda ke lencwadi, sifunda la from verse 3 to verse 7. Kwathi emva kwezinsuku ezithile uKhayini waletha kuJehova umnikelo wezithelo zomhlabathi, naye uAbela waletha umnikelo kuwo amazibulo ezimvu zakhe ezinonileyo. uJehova wanaka uAbela nomnikelo wakhe, kepha uKhayini nomnikelo wakhe akawunakanga. Wayesethukuthela kakhulu uKhayini, ubuso bakhe banyukubala. uJehova wathi kuKhayini, uthukutheleleni na? Ubuso bakho bunyukubaleleni na? Verse 7. Angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle, isono sihlezi ngasemnyango, ukunxanela kwaso kukuwe, kepha wena umele ukusibusa. Siyabona ukunikela kwala madodana amabili. uKhayini wanikela ngalokhu ayekutholile nalokhu ayekulethile ensimini ngokulima kwakhe emhlabathini. uAbela wasenaye enza kanjalo, wanikela. Esikuthola ukuthi uAbela la wanikela kwezinonileyo, okusho ukuthi ke indlela zabo zazimbili. uKhayini wanikela nje ngezinto ayilethile, kodwa uAbela wanikela ngalokhu okwakunonile, okwakukuhle, okwakumfanele uNkulunkulu. So uNkulunkulu wanaka umnikelo kaAbela. Sithola ke intukuthelo kuKhayini la ukuthi uKhayini utholakala sekuvela inzondo, ezonda ubhuti wakhe ukuthi uNkulunkulu yingani enake umnikelo wakhe uAbela. Siyathola kuverse 7 ukuthi umqondo esiwubonayo ukuthi uKhayini akanikelanga kahle, ngoba uNkulunkulu mayethi angithi uma wenza kahle uyakumukeleka na, okusho ukuthi uKhayini umnikelo wakhe wayengenzi kahle, wayengenzi njengalokhu uNkulunkulu aye bayalila amadodana amabili. So siyathola ukuthi ke umnikelo uNkulunkulu awamukelayo yilo umnikelo owenziwa ngalendlela uNkulunkulu esho ngayo, ngoba la siyathola kuverse 7 ukuthi akenzanga kahle. So uma umuntu engenzanga kahle kusho ukuthi kukhona indlela enhle bekufanele enze ngayo. So uKhayini akahambanga kahle, kodwa uAbela wanikela kahle. So uJehova wanaka umnikelo kaAbela ngoba wanikela ngamazibulo anonileyo, wanikela with the best. So siyayibona ke inhliziyo kaAbela ukuthi approach uNkulunkulu, mayinikela kuNkulunkulu, ikhonza uNkulunkulu, wayenikela ngenhliziyo enhle ephelele kuNkulunkulu. Yingakho kwakubalekile, okumqoka kuAbela ukuthi anikele ngokunonileyo. Ngabe wena mawunikela kuNkulunkulu inhliziyo yakhe kanjalo na, noma uletha noma yini nje ukufikayo emqondweni wakho? Esikutholayo la ukuthi ke uAbela wanikela kahle, wanikela ngokunonileyo. iBhayibheli maliveza ke ngomnikelo wakhe lapha kumaHebheru 11 verse 4 lithi uAbela wanikela ngokukholwa. Esitholo siyazi ukuthi ke izwi leNkosi lifundisa ukuthi ukukholwa kuvela ngokuzwa izwi leNkosi. Incwadi yabaseRoma 10 verse 17 yasibonisa lokho ukuthi ukukholwa akusinto nje semoyeni. Makuthiwa umuntu uyakholwa, umuntu othobele intando kaNkulunkulu, bese uNkulunkulu bese ethi uyakholwa, bese ethi uNkulunkulu lo muntu uhamba ngokukholwa. Uma ufuna incwadi yamaHebheru chapter 11 veza labo bantu abathe bayalalela umthetho kaNkulunkulu, kwase kuthiwa abantu abalungileyo, abantu abakholwayo. So makuthiwa umuntu uyakholwa, kuthiwa nje uyakholwa ngoba uyabelieve. Uyakholwa ngoba uwenza lokho kushiwo uNkulunkulu. So emehlweni kaNkulunkulu umuntu okholwayo ke
umuntu olalela izwi lakaNkulunkulu. So ke uKhayina ke njengoba kukhulunywa la ukuthi wanikela ngokukholwa, wenza njengalokhu uNkulunkulu eshilo, waletha the best. Inhliziyo yakhe yayinhle kuNkulunkulu. So ke umnikelo kaKhayina masubuka wona akanikelanga okufaneleyo. Akawunakanga uNkulunkulu. Ngoba akazange enze kahle uKhayina ekunikeleni kwakhe, akazange anikele ngokukholwa. Uverse 7 usibonisile la ukuthi akanikelanga ngokufanele ngalokho obekulindeleke kuye. Kusho ukuthi babeyaliwe. Lo mqondo lo ukuthi umuntu uthola ukuthi usenza into bese sibona uNkulunkulu evuma lo ukusebenza kalokho, angakuvumi ukusebenza kalokho. Sithola umqondo ukuthi uNkulunkulu ngabazali bakhe babeyaliwe ukuthi kufanele banikele kanjani. Umqondo siyawuthola nangale ngesikhathi inyoka ilinga uEva. uEva utholakala kuchapter 3 ewazi umthetho kaNkulunkulu ukuthi kumele bedle emthini kuphela lo ukuphila ingunaphakade, bangadli kumuthi lo kwazi okuhle nokubi. Lokhu masifunda izwi likaNkulunkulu asithola uNkulunkulu etshela unkosikazi ka-Adamu okuEva la ukuthi emyalela, kodwa sithola uNkulunkulu eyela uAdamu ngale kuchapter 2 verse 15 emnikeza umyalelo. So kusitshela ukuthi ke labantwana kaNkulunkulu la amabili noma ka-Adamu noEva ayiyaliwe ukuthi kufanele kunikelwe kanjani. So ingakho ke uma kuthiwa uAbela umnikelo uNkulunkulu, uKhayini uNkulunkulu umnikelo wakhe akawumukelanga, ingenxa ukuthi akenzanga kahle. Okwesibili esikutholayo la umbhalo mawusivezela ngokunikela kukaKhayini ongekho kuhle ukuthi akanikelanga kahle ngoba imisebenzi yakhe yayimibi. Incwadi kaJohane uqala uchapter 3 kuverse 12 sibonisa ke ngabantu abangahambi kahle, abafuza uKhayini, abangenzi kahle. 3 sifunda la uverse 12, kungabi njengoKhayini owaba ngomubi, wabulala umfowabo, wambulalelani na ngokuba imisebenzi yakhe yayimbi, kepha eyomfowabo yayilungile. So mawufunda ngale Genesis njengoba sifundile kuverse 7, uNkulunkulu uyamunisha uKhayini ukuthi lokho kusenhlizweni yakhe, le nhliziyo embi, lesi sono esimilayo enhlizweni yakhe asiqaphele, asigweme. Akazange amlayele kuNkulunkulu uKhayini, ngempela wamenzela itulo, wambulala ubhuti wakhe uAbela. So sithola ukuthi ke izathu ukuthi ambulale uAbela la njengoba uJohane ebhala ukuthi imisebenzi yakhe yayimibi, ukunikela kwakhe kwangekho kuhle. Kusifundisane lokho ukuthi masinikela kuNkulunkulu kungenzeka ekunikeleni kwethu kutholakala umnikelo wethu wamukeleka, kutholakala umnikelo wethu ungamukeleki kuNkulunkulu. So umuntu kaNkulunkulu ufuna aqonde lokho ukuthi uma siyokhonza uNkulunkulu ufuna siqaphele ukuthi senza ngendlela efanele, ngoba kungenzeka ukuthi umnikelo wethu ungenjani, ube imisebenzi emibi. Njengoba ekhuluma la uJohane uthi izathu ukuthi azambulale, umsuka wawo indlela anikele ngayo uKhayini, wanikela kabi. So kusibonisa ukuthi siqaphele uma sinikela kubani, kuNkulunkulu, ngoba umfowabo uAbela inhliziyo yakhe ilungile. Sikhulumile ngenhliziyo ekunikeleni, ekukhonzeni uNkulunkulu, imqoka kuNkulunkulu. So kusho ukuthi umuntu noma engaletha ama-billions kodwa inhliziyo yakho, ama-intentions zakhe mayinikela emabi, umnikelo lo awuthi shuku uNkulunkulu, ngoba inhliziyo ayinhle phambi kaJehova. uJuda mayiveza futhi ngabafundisi bamanga, uthatha futhi nomzekelo wakhe uKhayini ukuthi ube umzekelo umuntu omumbi, umuntu ongahambi ekulayeleni uNkulunkulu. Uma ekhuluma ngale ndaba yakhe ke uAbela, Jude 11 la uJuda 11, maye kubo ngokuba bahamba endleleni kaKhayini begijimela ekudukeni kukaBhalamu ngenxa yomvuzo, babhubha ekuphikeni kukaKhora. So veza imizekelo la uJuda yabantu ngale Old Testament abangazange bahambe kahle. Ufaka nobani? NoKhayini ongazange ahambe kahle.
kusifundisani lokho ukuthi uma sinikela kuNkulunkulu kufanele siqaphele ukuthi sinikela kanjani, siza kuNkulunkulu kanjani, ngoba umnikelo wethu kungenzeka ungamukeleki kuNkulunkulu, ungabe umnikelo othandekayo kuNkulunkulu. So i-warning le, ngoba uma ufunda ngale uHebrews 4:11 verse 4 uzathi uNkulunkulu lapho ngombhalo wamaHebheru ehola umoya ongcwele uthi na umnikelo wakhe na ligazi lakhe uAbela lisakhuluma nakalokho. Ngamanye amazwi umnikelo kaAbela usamile namanje umzekelo omuhle phakathi kwethu ukuthi masinikela kuNkulunkulu kufanele sinikele ngenhliziyo enhle, sinikele kuNkulunkulu njengalokho uNkulunkulu eshilo. That is a principle esitholayo ngale kuKhayini noAbela in the Old Testament or ngesikhathi sokhokho. Inhliziyo imqoka ekunikeleni kuNkulunkulu. Ake sibuke ke futhi ngesikhathi esizayo ukuthi uNkulunkulu uma esekhuluma ngoMose wayiyaleni esikuthola ngesikhathi kaMose kuvela ke manje indaba yokunikela ngokweshumi isiba umthetho. Ngale ngesikhathi sokhokho, ngesikhathi kaAbraham, for example uAbraham wayinikela ngokweshumi. Uyabona? So sekuvela ke ngapha kumthetho kaMose indaba yokunikela ngokweshumi isiba umthetho okufanele ukuthi uIsrayeli awugcine. So siyathola ke futhi la ngesikhathi lesikaMose ukuthi iminikelo le eza kuNkulunkulu, uNkulunkulu uma sinikela kuyena, noma benikela kuyena uNkulunkulu kwakuza nezibusiso. So kuwo ke umnikelo kuvela izibusiso uma sinikela kahle njengalokho uNkulunkulu eshilo. Ngalesikhathi banikeze umthetho umthetho omkhulu ekunikeleni ababenikeze wona ukuthi bangenise endlini konke okweshumi, banikele kuNkulunkulu konke okweshumi bewu-Israyeli. So kwakufanele ukuthi bakulethe lokho ethempelini ngoba abaLevi babethola ukudla kumnikelo kaIsrayeli. Ukukhonza kuNkulunkulu kwakuvela kuye iminikelo le elethwa uIsrayeli. Uma kuhlatshwa izilwane lezi ngemikhosi eyahlukahlukene kusukela kuyo iminikelo yakhe uIsrayeli. So ke uthe uNkulunkulu uma ebakhuthaza la ngoMalaki ngalesikhathi bengasanikeli kahle kuNkulunkulu, kuvela umqondo wokuthi uNkulunkulu yabathembisa ukuthi mabenikela kahle uzobabusisa. So uverse Malaki 3 verse 10 to 12 uthi ke la ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo ukuba kube ngukudla endlini yami, ningivivinye ngalokhu kusho uJehova Sebawothi, uma ngingayikuvulela amafasitela asezulwini nginithululele isibusiso kunokwaneleyo. Ngenxa yenu ngiyakukhuza okudlayo kungachithi izithelo zomhlabathi wenu, nemivini yenu ayikuphutha endle, kusho uJehova Sebawothi. Zonke izizwe ziyakuthi nibusisiwe ngokuba niyakuba yizwe elithokozisayo, usho uJehova Sebawothi. Siyathola kuNkulunkulu uma ebakhuthaza ukuthi mababuyele kuyimiso zikaMose abanikeza zona entabeni yaseSinayi na yonke imithetho uNkulunkulu abanikeza ukuthi babuyele ekunikeleni ngokweshumi. Uma benza kanjalo bamlinga uNkulunkulu, babonisa kuNkulunkulu ukuthi bamthanda. So uNkulunkulu esezulwini ke uyokuvula amafasitela ezulwini athululele izibusiso, umhlabathi wabo uyobusiswa, izithelo zabo bathola izithelo eziningi. Ngani? Ngokunikela kwabo. Izizwe mazibabuka ziyothi laba abantu babusisiwe. Yingani na? Banikele njengalokho uNkulunkulu eshilo, balethile that 10% uNkulunkulu ebelindele kubona. Mawufunda uLuka chapter 18 verse 12 siyathola ukuthi abaFarisi nabo bonke ababehamba ngomthetho kaMose babenikela okweshumi. They were giving 10th of their income. Mawufunda uLuka chapter 18 verse 12 siyathola ukuthi ke ngalesikhathi uJesu ephila uJuda uIsrayeli babazi ukuthi okweshumi, the 10th of my income, mele kubani?
kuNkulunkulu, umthetho kaJehova. So umuntu uma enikele kweshumi sithola ukuthi kulandela izibusiso, kuza ini izibusiso. Esikutholayo futhi okukhulu esikutholayo futhi kulaba bantu abawu-Israyeli ukuthi isivuno sokuqala esikaJehova kwakufanele ukuthi lesi sivuno sokuqala ngawukudla, ngazilwane, ngawumntwana, the firstborn, i-firstborn ekaNkulunkulu fanele inikezwe ubani? uNkulunkulu. Kwakunendlela uNkulunkulu ayibekile ngoMose ukuthi to redeem your firstborn wenza kanjani. Kwakukhona izinto okumele uzenze ukuze uthole back umntwana wakho lo omzalile. Kodwa konke your first fruits fanele abuyele kubani? Anikele kuJehova. Futhi kwakunenkonzo ebizwa kuthiwa iPentecost. Uma ufunda incwadi kaLeviticus 23 verse 15 to 16 ibonisa ukuthi le nkonzo yayenziwa ngosuku lwesi-50. Kule nkonzo yayibizwa kuthiwa inkonzo yolibo, kwakulethwa the first fruits kuNkulunkulu. So sithola umqondo ukuthi ke izinto zokuqala umuntu ayeba nazo ku-Old Testament zaziya kuNkulunkulu. Yabona? So the first fruit isifundisana le ndaba ukuthi nakithi noma singapha emthethweni kaKristu kufanele siqaphele ukuthi our best, the first things sitholayo masizinikeze uJehova. Yabona? So kuhle ukuthi umuntu kuwo konke akutholayo ukuhle kwakhe akunikeze uNkulunkulu, anikele kuNkulunkulu your best, your time. Yabo zonke lezi zinto zibonisa ngempilo yakho ukuthi uNkulunkulu number 1. Emnikelweni la sibona khona ukuthi uNkulunkulu number last noma number 1. Ngendlela esinikela ngakhona kuyavela kithini ukuthi uNkulunkulu number bani empilweni zethu, whether number 1 noma number last. Kuzobonakala ngani ngendlela esinikela ngayo. So la uma ufunda ke Exodus 13 verse 1 umthetho ke uvela ngokusobala la ukuthi the first fruits or the firstborns, yabona, kulokho umuntu ebenakho engumIsrayeli noma umntwana amzalayo okukaNkulunkulu kwakufanele anikele kuNkulunkulu. So ngiveza iminikelo eyayigqamile ngale ku-Old Testament ekufanele ukuthi siqaphelisise nathi singamaKristu ukuthi masibuke kwisikhathi sethu samanje sibe nenhliziyo ababenayo. Yebo lokho ababekwenza asalethi abantwana, asalethi asenzi literal lokho ababekwenza. Kwa the principles esiwafundayo ngendlela abebenza ngayo ngale ku-Old Testament, we give our best njengoba sibone kuKayini. We give according to the word of God njengoba sibone ku-Abela. La sibona ku-Israyeli ukuthi sikuthola ukuthi kunezibusiso ekunikeleni. Futhi esikutholayo futhi la ukuthi ke we need to give the first things esiba nazo kuNkulunkulu. It means we appreciate uNkulunkulu. Phela into eyizibulo kumuntu ophila emakhaya, especially umuntu ngalezi khathi babephila ngazo, the first fruits were the most important most important gifts noma iy'thelo ababey'thela. Kwakubonakala kuyinto ebaluleke kakhulu. Yabona indodana, the firstborn, izibulo kubaba wekhaya, izibulo libaluleke kakhulu emzini ngoba izibulo lithola konke ubaba anakho. So ke masifuna lana ke Exodus chapter 13 verse 1 and 2 Jehova wakhuluma kuMose wathi ngahlukanisele onke amazibulo konke okuvula isizalo phakathi kwabantwana baka-Israyeli kubantu nasezikomeni kungokwami. So uyaveza kuNkulunkulu the first fruits, the firstborns ezikaNkulunkulu. Kwakufanele ukuthi umIsrayeli ke uma ethola lezi zinto, uma elima kuvela the first fruits. Siyathola ukuthi le nkonzo uma isiyenziwa ayithiwa iPentecost, uyabona. The first fruits ke mabethola isivuno sasiya kuNkulunkulu, yabona. So ke sithola ukuthi ke umnikelo ngalo kweTestament kwakufanele benze njengalokhu uJehova eshilo, yabo. Ake sibuke ngesikhathi kaJesu ke sephila. Siyazi ukuthi uJesu uma ephila wayesaphila ngaphansi komthetho kaMose. Mawufuna incwadi yabaseGalatia 4 verse 4 siyabonisa ukuthi uKristu wazalwa engaphansi, waphila engaphansi komthetho kaMose ukuze asikhulule kuwo. Sikhulule kuwo umthetho kaMose nini? Esiphambanweni. So thina ke asahambi ngomthetho kaMose.
mawufunda incwadi yabaseKolose 2 verse 14. So ke uKristu ke saphila usibonisa indlela okufanele nathi siqaphelisise masinikela. Sibuka kama principles esifanele siwathathe from the Old Testament. Uma sesiza sizonikela ke thina sizothola ukuthi kufanele sinikele kanjani. Kodwa sisuka nalama principles sizothola ngale ku Old Testament ukuthi ekunikeleni kwethu kufanele sibe nalokho enhlizweni zethu. Sithola ukuqala la ukuthi umfelokazi lapha kuLuka chapter 21 verse 1 and 4 umfelokazi wanikela ngamafadingi amabili, wanikela ngaphezulu kwabo bonke ngoba wanikela ngakho konke anakho. Sithola ukuthi inhliziyo, sithola ukuthi umuntu uma inhliziyo iyinhle kuNkulunkulu unikela the best. Yilokho sikuthole ngale kubani kuAbela ukuthi wanikela ngokunonileyo. La wesifazane kuhle sifunde le ndaba uKristu ubuka abantu benikela ethempelini. So this is the right attitude yani yokunikela. Uyabona? Kwathi Luka 21 verse 1 sogcina ku verse 4. Kwathi ebheka wabona abacebileyo babebeka iminikelo yabo emphongolweni womnikelo. Wabona umfelokazi othile ompofu ebeka khona amafadingi amabili. Wathi ngiqinisile ngithi kini lo umfelekazi ompofu ubeke okuningi ungonabo bonke, ngokuba bonke labo babeka emnikelweni ngokuchichimileyo kwabo, kepha yena ebumpofini bakhe ubeke konke abephila ngakho. Okusho ukuthi lo wesifazane wanikela konke even nangemali yakhe kuNkulunkulu ethembe yena. Laba abanikela kusho ukuthi ngensali kulokunotha kwabo. So umuntu unikela nje, yabona. So lo wesifazane wanikela ngokupheleleyo ngoba wanikela ngakho konke anakho. So kusibonisa inhliziyo, the attitude masinikela ukuthi we ought to give our best kubani kuNkulunkulu. Lo wesifazane benganalutho, benamafadingi amabili. Kulokho anakho wathemba uJehova kukonke. Okusho ukuthi masiletha ukumnikela kuNkulunkulu asizithembi thina, sithembi le mali esinayo. Siletha kuNkulunkulu ukuba sicela ukuba abuke impilo zethu, simnikela our best ukuze abuke impilo zethu ukuze ukuthi athi mayisibuka athi laba bantu ngizobabusisa ngoba banikela ngokufanele kubani kimina. Sibuka ukuthi ngesikhathi kaJesu uKristu ukhombisa umuntu inhliziyo, indlela, the type of giving we ought to have. Yabona? We ought to give our best. Yabona? uJesu wathi iphani khona niza kuphiwa kuchichima. Ngofunda uLuka chapter 6 verse 38. So ke sithola ukuthi indaba lesibusiso iyavela uma sinikela kahle. Yabona? Sisipha uNkulunkulu ezulwini uzosibuka asibusise. Yilokhu Paul ayikhuluma ke kubazalwane base Philippi, abase Efesu uma ebanabo. Sesibuka ke ibandla la ukhotha ke amazwi kaKristu la etshela amalunga ebandla lase Efesu ukuthi uma befundisa ebandleni mababe imizekelo yokunikela. Njengolokhu Paul naye wayeumuntu ewumzekelo wokunikela. Mawufunda ngale uncwadi yabaseGalatia 2 uverse 9 and 10, uma uPaul esenyukela eJerusalem ukuba ayohlolisisa lezi zifundiso ebeyifundiswa abantu besuka eJerusalem bethi abantu mabasoke. Uma bese beyolungisa leyo ndaba le eJerusalem eseqale ngokuhlangana nabo oPetro nabo Johani, uma beqeda inkulumo yabo belungisa isifundiso sokweduka, ibandla laseJerusalem sezobhala incwadi izosabayela emabandleni onke kaKristu ukuthi laba abazalwane abasuka eJerusalem ningabalaleli ngoba bafundisa imfundiso zokweduka, ningabamamukeli labazalwane. Usethi-ke kuverse 10 mase behlukana esaqeda sikhuluma uPaul ekhuluma nabanye abapostoli indaba yokunikela eyayisenhlizweni yami, bangiyala kanjalo Petro ukuthi la ngishumayela khona ivangeli, indaba yokunikela ngiyifundise, indaba yokusiza abampofu ngiyifundise ngoba nami yayikhona enhlizweni yami. So bavumelana, babonisa ukuthi uKristu wayifundisile ngokunikela.
ukuthi abantwana bakaNkulunkulu kufanele banikele, bebe nenhliziyo yokunikela. Why? Ngoba kuvela khona ini? Isibusiso. Uthi ke la uma etshela ke abazalwane base uPaul la base Efesu ongamalunga, uthi ke kwincwadi ezenzo 20 verse 35, kuwo konke ngangikhombisa ukuthi kumele ukuba nisize ababuthakathaka ngokusebenza okunje. Nikhumbule futhi amazwi eNkosi uJesu ukuba yena wathi kubusisekile ukupha kunokwamukela. So siyathola ukuthi this principle evela ngale even from the Old Testament ukuthi uma umuntu enikela kahle uNkulunkulu uzombusisa. Siyathola ukuthi nathi masifika esikhathini sethu samaKristu, uma sinikela ngendlela efanele kuza izibusiso. Okufanele sikulungiseke endabeni yezibusiso, amahlelo abantu abafundisa izifundo zokweduka bafundisa ukuthi uma nginikela mhlambe imali uNkulunkulu uzongibusisa ngemali. Okusho ukuthi uma nginikele kakhulu mhlambe nganikela 30,000 uNkulunkulu uyongibuyisela kwi-account yami seyidablishiwe. No. uNkulunkulu akakhulumi ngalezo zinto. Yabona? Yebo uNkulunkulu ekukhetheni kwakhe angakhetha ukungibusisa mhlambe ngemali noma ngomsebenzi. Kukhetha kaNkulunkulu. Kodwa akufundeki ezweni leNkosi ukuthi uma sinikela kakhulu uNkulunkulu kusho ukuthi automatically uzosinikeza imali. uNkulunkulu okhethayo izibusiso azosibusisa ngazo. Siyazi ukuthi iNkosi inikela kakhulu, ibheke kakhulu izibusiso zokomoya. Yabona? So uKristu ubheke kakhulu izibusiso zani zokomoya. So uma nginikela kahle uNkulunkulu angabuka empilweni yami mhlamba angenzela amathuba ukuba ngithola umsebenzi ozongenza ngikhonze kahle uNkulunkulu. Isibusiso naleso. Yabona? So isibusiso komoya ngoba ngiba nethuba lokukhonza uNkulunkulu. So manje izwi likaNkulunkulu uNkulunkulu uzosibusisa. It doesn't automatically mean ukuthi uzosinikeza imali. Yabona? Sinabafundisi bamanga namhlanje abagcwele izwe abafundisa ukuthi abantu bathande imali. Basebenzisa izwi likaNkulunkulu ngokungafanele. But lezi zibusiso uNkulunkulu kusho ukuthi uNkulunkulu uzosenza sibe rich. Uma kunjalo ingani oPaul babehlupheka? Ingani abapostoli abaningi babehluphela? Abazalwane babeshumayela ivangeli iningi labo babelamba. Uma kuyiqiniso lokho ukuthi ngempela uma sinikela kahle kuNkulunkulu uNkulunkulu usinikeza ingcebo. No, uNkulunkulu akabhekanga ingcebo yokomhlaba, ubheka ingcebo yokomoya. So uma lithi iBhayibheli sizobusiswa uma sinikela kahle, kubhekwe izinto zokomoya. Ngoba phela singamaKristu asibukanga ngokwenyama, sibuka ngokomoya ngoba sibheke kulezo zinto. Akusho ukuthi uNkulunkulu angeke asibusisa ngokwani ngokwezinto zomhlaba. Uyabona? Kufanele siqaphele lapho uNkulunkulu mayesibusisa ngento zokomhlaba ukuthi singamhlubuki uNkulunkulu, sithande lezi zinto than lezi zinto uNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu simkhonze. Phela ngemali asikhonza uNkulunkulu ngemali. Siletha uNkulunkulu lomnikelo ngoba sikhonza uNkulunkulu. We give our best kuNkulunkulu. Yabona? So ke siyathola ngesikhathi sakaJesu ukuthi uKristu ubonisa ukuthi kunesibusiso uma sinikela ngendlela efanele. Futhi uma sinikela sipha uNkulunkulu uyosibusisa ezulwini kuyochichima esinakho. Yabona? Okusho ukuthi uNkulunkulu usinikeza okufanele. Yabona? Impilo zethu. So mase sibuka ke ebandleni, ibandla liyaliye ukuthi njalo ngosuku lokuqala eviki lihlangane ukuba lizokhonza uNkulunkulu. Ezinye zezinkonzo yizo lezi inkonzo zomnikelo. Abazalwane bayanikela. Sesibuka ke indlela okufanele ukuthi abazalwane bahlele ngayo. So umnikelo sikutholayo la ukuthi abazalwane njengoba umntana kaNkulunkulu uma uzoza ebandleni njalo ngosuku lokuqala eviki uyahlela. Into oyihlelayo yini? Ilokho ozonikela ngakho. Masifuna la ku 1 Corinthians 16 verse 1 to 2 uthi maqondana nomnikelo obuthelo abangcwele njengalokhu ngaya lamabandla aseGalatia yenzani kanjalo nani. Ngosuku lokuqala eviki akube yilo nalo azibekelele eqongelela njengenhlanhla yakhe ukuze kuthi nxa ngifika
kungabi ikhathi kwenziwa umnikelo. Sesiyathola ukuthi inkonzo yokukhonza uNkulunkulu ngokunikela siletha izipho kuNkulunkulu, siletha esibuseke ngakho. Uthi la umuntu mangaqongelele njengokani kwenhlanhlaka, kusho ukuthi ngamanye amazwi ngokubusiswa kwakhe uNkulunkulu la asebenza khona kunehola alitholayo, makalungiseleleke leli hola alitholile ukuthi kwingxenye kuleli hola alitholile alinikeze uNkulunkulu. Masibuka ngale ku-Old Testament ama-principles athole yini? We must give our best. Esikutholile, we must take the first fruits, the first things esiyitholayo. So ngamanye amazwi uma ngena imali kwi-account yami, mele ngibe ne-principle, mele ngibe nengqondo nendlela engenza ngayo uma nginikela uNkulunkulu ukuthi okokuqala imali mayiphuma, mayingaphumi ukukhokhela ibhondi, mayingaphumi ukukhokhela indlu. Into yokuqala mele iphume, mele imali mele mayiphuma engiyitholayo iye kuNkulunkulu. Mangihlela ukuthi imali kaNkulunkulu kuqala ayibe seceleni. Ukuthi mangiza ngosuku lokuqala eviki nginikele kuNkulunkulu ngenhliziyo emhlophe njengoba sibonile, inhliziyo emthandayo uNkulunkulu. Those are the principles eswatholile ngale ku-Old Testament. Ukuthi inhliziyo injani imqoka, the manner esenza ngayo umnikelo imqoka, ukuhlela kwethu. So phakathi neviki siyahlela ukuthi ngosuku lokuqala eviki la ekhaya ngumzalwane, ngubaba la ekhaya, ngumama la ekhaya, nakhe sokunikela kuphi? eNkosini. Yabona? So ke siyathola ukuthi ibandla malibuthene liyanikela, linikela njengalokho abazalwane benze njani, behlelile besemakhaya. Yabona? Sithola lokho ke embhalweni ukuthi siyahlela singabazalwane. So sinikela ke futhi njengalokho sizikhethele khona enhlizweni. Yabona leli verse ke ivesi futhi eliphatheke kabi, elingazange lifundiseke kahle ebandleni. Sengathi leli verse lilethe umqondo ukuthi unganikela noma ngayini kuNkulunkulu. Yabona? Sukela kuKhayini usifundile amavesi size sifike ngesikhathi sikaMose, sifundile incwadi kaMalaki ukuthi fanele sinikele our best. So umehluko ke la kwibandla ukuthi asibekeliwe isilingi ukuthi kungako kumele ukukhiphe. Ngamanye amazwi asibekeliwe ukuthi uzofikela kuphi, kuphuma kuwena ekukhetheni kwakho. Le ncwadi lokho ekukhulumayo. Yabona? Ake sifundeke incwadi yabaseKorinte besibili uchapter 6 uchapter 9 uverse 6 sigcina la kuverse 8. Kepha nakho ohlonyela ingcosana uyakuvuna ingcosana, nohlonyela kakhulu uyakuvuna kakhulu. Yilona loyo anikele njengalokho azikhethele khona enhlizweni, kungabi ngokudabuka nokucindezelwa, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda unikelayo ethokoza. Kepha uNkulunkulu unamandla okunipha umusa wonke uvame ukuze kuthi ninokwanele konke ezintweni zonke ngezikhathi zonke nivame emisebenzini yonke emihle. So sesiyathola ukuthi ke umqondo ovelayo la eBhayibhelini ukuthi uma sinikele sibe nalokho ukuthi uma sinikela ngendlela engekho yinhle, sinikela kancane, futhi nokuvuna kwethu nezibusiso zethu kuNkulunkulu izoba incane. Yabona? Okusho ukuthi uma sinikela ngokukhetha kwethu enhliziyo evumayo engacindezelwe, okusho ukuthi ngamanye amazwi ayikho isilingi ebekiwe ukuthi awugcina la umzala noma unikela. Sithola umqondo ukuthi la the more sinikela kuNkulunkulu, the more uNkulunkulu ezosibusisa. Yabona? Ngezinye zezikhathi livesi lifundeke sengathi sinikela noma ngayini. No, umqondo ovelayo ukuthi la there's no limit ekunikeleni kwethu. Kuphuma kumuntu, ekuthandeni komuntu. Okusho ukuthi inhliziyo mayiletha okuhle kuNkulunkulu, okuchichimayo, okuvela kuNkulunkulu, kubonisa ukuthi thina siyamthanda uNkulunkulu. Then uNkulunkulu uzosibusisa ke. Sithoyile nangalo ukuthi umuntu ku 1 Corinthians 16 verse 1 and 2 uthatha unikela kulokho abusiswe ngakho. Yabona? Kusho ukuthi unikela kulokho kwinzuzo ayitholile. Sinabantu abasebenzayo. Mangithola inzuzo e-6,000, fanele ngikhethe kule mali ka-6,000 ukuthi ikuphi engizokunikeza iNkosi. Yabona? Kodwa kufanele nginikele the best.
Ungathi mangihola u6000 ngimnikeze u10 cent uNkulunkulu, ngimnikeze u2 rand. Imali nami engazi ukuthi manganikelwa mina angeke ngathanda. So kungakanani kuNkulunkulu uma ngizonikela into engafanele, into engathi shu. Yabona? So sithola ke la ukuthi ke amaKristu fanele anikele ngenhliziyo emthandayo uNkulunkulu, awarestrictiwe amaKristu anikele imali engakanani. Yabona? Namhlanje umKristu nawe usanda umntana kaNkulunkulu kufanele ukhethe namhlanje. Uzonikela njengalokhu uKhayini anikela ngayo, noma uzonikela ngendlela kaKhayini. Zimbili phela indlela. Uzonikela kahle noma unikele kabi. Sikutholayo la ukuthi umuntu ufanele akhethe enhlizweni alethe okuhle kuNkulunkulu. Yabona? So uma senza kanjalo ke siyamthokozisa uNkulunkulu. Kuhle ke sidlule futhi nala ukuthi mhlambe umKristu ukuze akwazi ukuthi agauge ukuthi noma asave ukuthi mhlambe mina ngaya eNkosini kuphi la ngaqala khona. Ikuphi la ngathi mina makuthiwa uNkulunkulu uyathokoza ngami uma nginikela ngiqalaphi. Yabo? Iyiphi indima la ngiqala khona ngithi manginikele eNkosini ngoba phela angimnikeliwe isilinga, angibekeliwe ukuthi nginikele up to so much. But kufanele ngibuke embhalweni ukuthi ngiqalaphi makuthiwa nginikela kahle. Yabona? Masifuna incwadi kaMathewu 5 verse 20 sibona la ukuthi uNkulunkulu uthi ukulunga kwethu kumele kwedlule okwabaFarisi nababhali. Okusho ukuthi fanele thina singamaKristu siqaphele ukuthi ukunikela kwethu nokwenza kwethu nokukhonza kwethu akufani nokwabaFarisi. So ukulunga kwethu sibonile lapho incwadi kaJohane incwadi esifundile ngale esesayibuka ngale kunikeleni kukaKhayini. Kuthiwa uKhayini mawufuna u1 John chapter 3 verse 12 uKhayini wanikela ngokulunga. Uyabona? Wayelungile, wanenhliziyo enjani? Elungile. So sifuna ukuthola ukuthi thina makuthiwa senza izinto zokulunga senza kanjani. Sifuna ukuthola ukuthi i-starting point sokuthi kuthiwe mina nginikele kahle kuNkulunkulu isiphi. Uyabona? Siyafunda ke la kuncwadi kaMathewu chapter 5 verse 20 uKristu la uyashumayela intshumayelo yakhe esentabeni ubonisa indlela abantu abazongena embusweni ukuthi umbuso wezulu uzoba nabantu abanje. Intshumayelo yasentabeni eyilungisela abantu ukuthi abantu abasembusweni wezulu okulibandla bazophila kanjani, bazohamba kanjani. So uyabonisa uKristu ukuthi abazokufana nabaFarisi nababhali. So ukulunga kwabo ukuthi ke la Mathewu 5 verse 20 ngokuba ngithi kini uma ukulunga kwenu kungadluli okwababhali nokwabaFarisi anisoze nangena embusweni wezulu. So uma thina ukulunga kwethu singamaKristu kungedlula abaFarisi. AbaFarisi mawufunda incwadi kaLuka 18 verse 12 masithola lapho umFarisi esicompare nomuntu wezizwe ethi yena ukhonza uNkulunkulu. Uzathi lapha eyishaya isifuba mawufunda 18 verse 12 uLuka uthi mina nginikela okweshumi. So uproud lo muntu. So iapproach yakhe emkhulekweni yayimbi. Kodwa sithola ke manje umqondo wabaFarisi ukuthi abaFarisi babenikela kanjani okweshumi. So sithola ukuthi thina ke ukunikela kwethu ke fanele kwedlule ukulunga kwani kwabaFarisi. Phela ukulunga kwabaFarisi uma etheni ulungile wayethi nginikela okweshumi. Ukuthi thina singamaKristu kufanele ukuthi ukunikela kwethu starting point sethu mase sinikela kahle kuNkulunkulu kudlule kwabaFarisi kudlule u10%. So kwimali engiyitholayo ngumKristu mangithola u6000 i-starting point sokuba nginikele kuNkulunkulu angiqali ku10 rand, angiqali ku80 rand, angiqali ku200 rand, ngiqala ku600 rand. Bese ngithi kusukela ku600 rand ngihola u6000 ila ngiqala khona ke. Bese ngiyabuka ukuthi inhliziyo yami mina ngikhetha ukuthi mhlambe nginikeze 1000 kuNkulunkulu. Lokho engikhomithe kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyakwazi enhlizweni yami. Bese ngiyakuletha kuNkulunkulu endlini kaNkulunkulu. Ngikhethile kuphi? Enhlizweni yami. Ngihlele kuNkulunkulu ukuthi ngizonikela okufanele. So ngizonikela ngaphezulu ngokweshumi ngoba inkonzo yeTestament elisha inenkazimulo endlula yelidala. So
Inkazimulo yomthetho omusha uza ngokwaKristu ophethe ukunikela kwethu kumele kudlule kube kuhle kulunge kudlule kwalokho kwe-Old Testament. Yabona? Sibuyela ngolwesifazane. Owesifazane unikele ini? Ngakho konke abenakho. Uye kuNkulunkulu uzothi uKristu lo uyonikele kahle ukubadlula bonke. Ngoba laba abanye banikele ngani? Ngokuchichimayo, insali, leftovers. Sinabazana abaningi abaya eNkosini banikele eNkosini ngama-leftovers. Abanye banikele eNkosini ngani? Nge-change. Umuntu ebethume ingane ukuthi uyothenga isinkwa kwabuya u5 bese mayicabanga ukuthi lo 5 eyisenkosini ebethola imali eningabi. Lokho emehlweni kaNkulunkulu kuyamukeleka mayicabanga lo muntu. Esikwaziyo ngosifunda umbhalo akwamukelekile kuNkulunkulu ngoba ngimnikeza uNkulunkulu okungamfanele. Uma izinto bezingashintsha kuthiwa mina nguNkulunkulu nginikelela lokho bengeke ngithokoze. So kangakanani uNkulunkulu esezulwini sidlala ngaye simnikeza i-change, simnikeza ama-leftovers. Yabona? So sithola lana ukuthi ke umnikelo ofanele. Umnikelo ubuya enhlizweni. Incwadi yabaKorinte besibili chapter 3 verse 7 to 18 uPaul uveza kubazane base Korinte ukuthi inkonzo lesingene kuyo ukukhonza lokho singene kuko kunenkazimulo kungcono nomthetho oweza ngoMose. So inkazimulo the beauty yabona ubuhle bokukhonza kwebandla buhle kakhulu kunemithetho kaMose. So kungakanani ke thina uma uNkulunkulu ngale kuMose bethe mabanikele ngokweshumi thina bese siyehla ke sinikeze ngechange. Yabona? Our attitude matters emnikelweni. Njengoba sikhulumile ukuthi ukukhonza sikhonza uNkulunkulu ngumoya nangeqiniso. John 4 verse 24. So inhliziyo yethu ithini na masiniza kuNkulunkulu simnikeza u5 u10 cent. Uyabona? Kuba ichilo emehlweni kaNkulunkulu masenza kanjalo. So we ought to give our best. Okugcina ke kufanele sithole ukuthi lo mnikelo esiunikelayo usebenzana, umnikelo webandla. Incwadi yabaseKorinte 16 uverse 1 and 2 uvezile ukuthi lisiza abangcwele. Phela le mali uPaul ebezokhuluma ngabe eqoqa abazalwane lapha eKorinte yayizosiza eJudiya ngoba eJudiya wasekuvele ini indlala kwase kuvele ini ukuhlupheka. So abazalwane ke baqoqa ke iminikelo banikelele abazalwane abale eJudiya. Siyathola ukuthi kwangasi lo mnikelo uzange usize kuphela abazalwane kuphela wasiza nabo bonke abantu abangakholwa. So sithola ukuthi ke umnikelo okokuqala wenza imisebenzi yabakholwayo, ukukhokhelwa kwabashumayeli, ukukhokhela kwezinto zokusebenza kwebandla, uma kushunyayela ivangeli, yonke imisebenzi lemnikelo ke iyona esebenza ukusiza. Ayikho indlela ibandla lithola ngayo imali. uNkulunkulu akayalanga ukuthi siyovula amabhizinisi ibandla. Uyabona? Uyale ukuthi sithole inzuzo noma imali esiyibandla. Abaholi bathola inzuzo yebandla, bathola imali yebandla kuwe imnikelo ngoba iyindlela yokukhonza uNkulunkulu. Ngoba kuzothi uma sisebenzisile le mali ake sibuke ukuthi kwenzakalani. Ayini le mali enikelwa abazalwane kuzothi mase sisitholile whether sinikeza umuntu okholwayo noma sinikeza umuntu ongakholwa kuzovela ulimini lwakhe ukuthi siyambonga uNkulunkulu ngabazalwane. So udumo liyavela liya kubani? kuNkulunkulu. Uma umuntu ehluphekile simnikeza siyibandla simsiza ulimi lwakhe uthi siyambonga uNkulunkulu ngani ngabazalwane. Nomuntu ongakholwa uyasibuka ukuthi siyambonga uNkulunkulu ngani bazalwane enikholwayo ebandleni likaKristu ngoba ninikele nangisiza. So udumo luya kuNkulunkulu. Akucabangeke ibandla linebhizinisi likhiqiza. Ucabanga ukuthi udumo luzoya kuNkulunkulu noma kuzoya leli bhizinisi. Kuzothiwa siyalibonga leli bhizinisi ngoba lenza umsebenzi onjani omuhle. Akusesiwona umqondo kaNkulunkulu. Yingakho ke ibandla kufanele liqaphelisise ukuthi umnikelo indlela iyodwa kuphela elitholayo. Uma abazalwane ibandla lingenamali kusho ukuthi abazalwane abanikeli ngendlela efanele. Uma abazalwane benothile benezinto kodwa ebandleni ibandla linamali kusho ukuthi kunenkinga, kusho ukuthi abazalwane abanikeli ngendlela enjani efanele. Yabona? Siyathola ukuthi ibandla lisiza abazalwane futhi ibandla lisiza abangakholwa ngemali yalo.
Sizofunda la incwadi yabaseGalatia chapter 6, sizofunda khona la uverse 10. Kuvukile futhi abanomoya wabaFarisi abashayela umthetho la ungekho khona, bathi hayi ngemali ebandla ukwazi ukusiza abantu abangakholwa. Akukho lokho ezweni leNkosi, ngoba ibandla liyaliwe. Incwadi yabaseGalatia kubhayela ibandla, kuthiwa hayi kubhayela individual. Mawubuze ukuthi kukuphi la kuthiwa individual, ngoba le bandla lencwadi ibhayele ini? Ibandla, akubhayelanga individual. Ibandla liyayala ukuthi lenze lokhu, uyabona. So uma sekuthiwa ke ibandla ke alinikeli ngemali yalo kusiza abantu abampofu, imfundiso zamadimoni lezo ezishaya umthetho la ungekho khona umthetho. Galatians 6 sifunda khona uverse 10. Ngakho ke njengokuba sinethuba asenze okuhle kubo bonke, kepha ikakhulu kwabendlu yokukholwa. Sinethuba plural, kukhulunywa nabantu, kukhulunywa nebandla. Nje uyayifaka noPaul, njengoba sinethuba masisize ini? Bonke abantu, kakhulu bendlu bani? Bebandla likaNkulunkulu, ibandla likaKristu. So sisiza abakholwayo, sisiza abangakholwa ngemali yani yebandla. Uma kunesidingo, uma kunomuntu olambile, kunomuntu ozobuhlungu, siyamsiza, uyabona. Bese kufezeka ke incwadi ngale kaMathewu 5 uverse 16, uthi uKristu lapho ukukhanya kwethu makuvele umhlaba wonke, kubonisa ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu, uyabona. So ke asikwazi ukuthi siyibandla likaKristu besithi hayi individual. Kufundekaphi nalokho ukuthi i-individual umuntu oyedwa? Imfundiso yomuntu loyo othi i-individual kuphela kumele inikele umuntu ongakholwa. iBhayibheli liveza ngokusobala ukuthi ibandla lasiza ngemali yalo. Le mali le eqoqwa uPawula nabanye abazalwane oThithu noTimotheyu beqoqa imali emabandleni, yasiza eJudiya. Kutholakala abantu betusa uNkulunkulu, beletha udumo kuNkulunkulu. 2 Corinthians chapter 9 sifunda la uverse 12 to 13. Uthi ke ngokuba ukukhonza ngale nkonzo akuqedi ukuphela ukuswela kwabangcwele, kepha futhi kuvamisa kakhulu ukumbonga uNkulunkulu ngabaningi, uyabona. So sibona lana kuleli verse ngokusobala ukuthi le nkonzo, inkonzo yiphi la ukhuluma ngani uPaul chapter 9? Inkonzo yokunikela. Uthi le nkonzo yokunikela akuqedi ukuphela ukuswela kwabangcwele. Okusho ukuthi akusizanga kuphela abanjani? Abangcwele, kusize bonke abantu. What's the use ukuthiwe phela abanye abantu bathi hayi kukhulunywa ngabangcwele kuphela. Akucabanga kuthiwa lana ukuqeda kuphela ukuswela kwabangcwele, kepha futhi kuvamisa kakhulu ukubonga uNkulunkulu kwabangcwele. iBhayibheli alikhulumi kanjalo, alikhulumi kuphela ngabangcwele, lithi ngabo bonke abantu. Shuthi eJudiya basizeka nabantu ababelambile ngoba kunendlala, abangasiwa amaKristu. Olwimini lwabo kwase kuveza ini? Ukutusa. Uthi lokhu verse 13, lokhu ngokuvivinya kwale nkonzo badumisa uNkulunkulu ngenxa yokulalela kokuvuma kwenu ivangeli likaKristu nangenxa yobuqotho bobudlelwane benu nabo, yebo nabo bonke. Akusiyo amaKristu, kwavela ukutusa, kwavela ipraise kulaba bantu ukuthi siyambonga uNkulunkulu ngemnikelo yenu. Siyathola ukuthi singabazalwane imnikelo ize ebandleni ukuze ibandla limkhonza uNkulunkulu. Masinikela sikhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu ayisebenzisa le mali ekufezeni imisebenzi, ekusizeni abantu abakholwayo nabangakholwa. Umnikelo inkonzo eyenza ukuthi kubonakale ukuthi singumfanekiso kaNkulunkulu. uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe izolo yodwa, John 3 verse 16. Siyamlingisa kuNkulunkulu when we give our best. uNkulunkulu akanikelanga nje, wanikela with the best. Ngabe wena umnikelo wakho ufana nje kwaNkulunkulu? Are we giving the best? Ngabe umnikelo wakho ufana nokaKhayini? Ngabe umnikelo wakho ufana nabo bonke abazalwane esifunda ngabo abanikela kahle? They gave their best. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi asiphe sona. Sengathi iNkosi nganibusisa. Sifundile namhlanje ukuthi fanele sinikele kanjani endlini yeNkosi. Sengathi iNkosi nganibusisa. Amen.